imibuzo asingene ku chapter 7 cela nibekezele kanye nami ufishane nawo sisheshe siqhubeke siqhubeke amen amen asingene ku chapter 7 sizwe la ku chapter 6 bazalwane amen unjani chapter 6 umnandi unjani unenhlungu emangalisa chapter 6 asingeneni lana ke manje Chapter 7, let's put in Sample chapter 7. Verse number 1. Izinceku zikaNkulunkulu zibekwa uphawu. Izinceku zikaNkulunkulu zibekwa uphawu. Chapter 7 lesibona abazalwane. Izinceku zikaNkulunkulu zibekwa uphawu. Lithini esiXhoseni bakumele? EsiXhoseni ethi ama-Israyeli aphawulwayo. Yebo, ufunda verse number 1. Verse 1. Emveni kwalokho ngabona izingelosi ezine zibi emagumbini amane omhlaba. Izingelosi ezine, okay, qhubeka. Yebo. Zibambe imimoya emine yomhlaba. Zibambe imimoya emine yomhlaba, yebo. Ukuze kungavunguzi moya emhlabeni. Yebo. Olwandle nakwesisodwa sezihlahla. Bazalwane ngikubuze i-oxygen sitho la. Eyihlahleni angithi. Thina sikhipha i-carbon dioxide. Zona zibuyisa i-oxygen angithi. Angicabange kuyoba njani makuthiwa izingelosi ziyobamba imoya yomine emagumbini amane omhlaba. Kuthiwa ngeke kunyakaze ngisho isihlahla kulolu suku. Nikhaliswa into encane. Nina nikhaliswa manje ukwazi kwashisa kokstead kodwa izihlahla niyazibona zenyakaza at least niyaphefumula. That day iyophela nya i-oxygen. Verse 2. Ngase ngibona enye ingelosi yenyuka eMpumalanga. Ilophawu lukaNkulunkulu ophilayo. Futhi ukhona uNkulunkulu ongaphili. Njengoba kuthiwa ilophawu uNkulunkulu ophilayo, ukhona ukhonzwa abantu uNkulunkulu ongaphili. Qhubeka. Yamemeza ngezwi elikhulu kuzo izingelosi ezine ezanikwa amandla okuba ziwone umhlaba nolwandle yathi imali zani kwamanje ukuba zone ini umhlaba nolwandle ayizobonakala ngesikhathi kakhulu but angifuna ukuchaza kwamanje kakhulu ngicela ufunde ku-English. Verse 1. Verse 1. And after these things I saw 4 angels standing on the 4 corners of the earth, 4 corners of the earth, yebo. holding the 4 winds of the earth, 4 winds of the earth, yebo. that the wind should not blow on the earth, nor on the sea, nor on any tree. Jesus Christ, yebo. Verse 2. Verse 2. And I saw another angel ascending from the east, having the seal of the living God. And he cried with a loud voice to the 4 angels, to whom it was given to hurt the earth and the sea. Yebo. Verse 3, saying, Yebo. hurt not the earth, neither the sea, nor the trees, till we have sealed the servants of our God in their foreheads. Ningoni lutho emhlabeni ulwandle noma isihlahla ukona lo elibambile kodwa singaboni enza nje size sikwazi ukufaka uphawu encebini zikaNkulunkulu unalabe indawo bakusiyana bakumende nawo. Verse 3. Ningawoni umhlaba noma ulwandle noma izihlahla size sizibeke uphawu ebabunzini izinceku zikaNkulunkulu wethu. Yebo. Lalelani-ke futhi size sibeke uphawu iy'nceku zikaNkulunkulu not zikaKristu not zikaJesu akushiwo kanjani kuthiwe zikaNkulunkulu sibeke uphawu. So ithola ukuthi Verse 4. Ngase ngizwa ukuthi inani lababekwa uphawu ezizwaneni zonke zakwa-Israyeli babeyizi 144,000. 144,000. Ngicela ufunde kwi-English nawesiXhosa. Verse 4. And I heard the number of them which were sealed, and
And there were sealed 144,000 of all the tribes of the children of Israel. Angazi ukuthi ama-watchtower ofakazi bakaJehova angazi babhidwa yini la. Because le verse is very clear. Lithi le verse size siyibeke uphawu ingcebo zikaNkulunkulu ezivela kuma-tribes aka-Israyeli. Njengamanje amaJuda labantu okukhulunywa ngabo amaJuda. AmaYuda agcwele wonke umhlaba manje. Nasedurban asekhona. Nakuphi asekhona. So at this time bazalwana azoqoqwa wonke. Mayeqoqwa bese bekwa uphawu. Lawa 144,000 avumile uJesu. Azobe sebekwa uphawu lamaJuda. Ngifuna niboneke ukuthi uvela kanjani lo 144,000 obani la. Nina nikho kulo 144 nama ngikho lo 140 ngisho usuthanda ngisho athi nazo uzokhala uyakungena ulona iJuda wena. That is why lapho ufakazi bakaJehova bethi 144,000 kuphela ozoya ezulwini. That's a lie. Hamba kaSathane. Verse 5. Esizwaneni samaJuda babeyi 12,000 ababekwa uphawu. Esizwaneni samaJuda babe 12,000 ababekwa uphawu. Yebo, qhubeka. Esizwaneni sakwa-Asheri beyizi 12,000. Yebo. Esizwaneni sakwaNafethali beyi 12,000. Esizwaneni sakwaManase beyizi 12,000. Yebo. Esizwaneni sakaSimiyoni beyi 12,000. Esizwaneni sakwaLevi beyi 12,000. Esizwaneni sakwa-Isakheri beyi 12,000. Esizwaneni sakaZabuloni beyi 12,000. Esizwaneni sakwaJosefa beyi 12,000. Esizwaneni sakwaBenjamini beyi 12,000. Ngicela senzeni imath, ngicela nihlanganise lo 12,000 abawu-10. Uthi manje sonke uyaphuma 144,000. 12,000 plus. Sheshe sanibazana. About 12. Okay, banga uphuma abantu bazibona. Times up. Or 12,000 about 12, eh? 144,000. Exactly. So nayo into ezokwenzeka ka-Israyeli izizwe njengoba zasplitha zahlukana kwa-Israyeli. uThixo wayihlukanisa ngoba wabahlukanisa ngenxa yesono. Abanye bequbude eThixweni. Unqulo zithixo lalimntwini nombulo. Alright, akuze kalana. Ithini into? Ithi waba-divide uThixo. So waba-divide. So njengoba ba-divide uzokhipha u12,000 lapha kwaBenjamin, waZabuloni athi khipha u12, neFala khipha u12, kwaManase khipha kanjalo azaqede. Mase kuhlangene wonke lo 12 uzokhipha lo 144,000. Iwona ke lo dida ama-watchtower ofakazi bakaJehova. Asubona uphelele lapho 12,000. Qhubeka Isibuku esikhulu esivele ezulwini. Yebo. Verse 9. Yebo. La ngisaqedile sebebeke uphawu. Why bebeke uphawu? Kubeke ukuthi bangoniwa. Ngoba khumbulani phela uIsrayeli isizwe sikaNkulunkulu azikhethela sona kwi-Old Testament. Wasithembisa futhi siyongena ngesethembiso. Niyakhumbula? So isizwe lesi sakhethwa uNkulunkulu amaJuda. You understand? Abangenanga bona ngomusa kaKristu. Lithi iBhayibheli weza kwabakhe abakhe bangabamukeli. Kodwa bonke abamukeli wabanikeza amandla thina ngama-Gentiles lawo. You understand? Ningizwa kahle? Ethi incwadi Songs of Songs. Lithi iBhayibheli ingoma yazo ingoma kusiXhosa isihlabelelo sezihlabelelo lesizulwini. Lithi iBhayibheli sinodadewethu omncane, udadewethu ongenawo amabele. Uma ngabe lithi uyokwenza njani udadewethu mhlazane eGhana noma endiswa na. Leyo nto i-eschatology leyo esifunde sithi eschatology esikhuluma ngebandla lonile kwafika umsindisi wathethelele lahamba ngensindiso la thola iziphiwo nawo wonke kamoya lahamba lazilaphinde labuyela kumdali wakhe eschatology ke lo. So makuthiwa udadewethu mncane akakwazi kodwa futhi akanamabele uyokwenza njani mhla eGhana. Udadewethu omncane ongenawo amabele ithina ama-Gentiles. Mawufuna izinto zomthetho ngeke uzuzithole.
ungafuna isabatha kuthina ngeke ulithole. Ufune umthetho wokusoka ngeke ulithole. Ufike yonke into uyifune ngeke uyithole. Kodwa singene ngomusa. Ithina kudadewethu omncane esingenawo ama signs omuntu ongayongena emshadweni. Kodwa emshadweni sizongena, singena ngomusa. Ngoba umfazi omdala wamlahla umyeni wakhe. Uyena ke azomsila ngoba bekamlahle umfazi wakhe. Uzomsila ke azakhiphe lawa 144,000 angikho lapha kungena lapha kufuna siqhubeke bazalwane. Yebo. Qhubeka. Verse 9. Verse 9. Isixuku esikhulu esivela ezizweni. Yebo sizwe leso sixuku. Yebo. Emveni kwalokho ngabona. Yebo. Kwakunesixuku esikhulu esasingena kubalwa muntu sivela ezizweni zonke. Yithi labo. Isixuku esikhulu. Njengoba sibeka amatende sishumayela sandisa isixuku. Esikhulu esingabaliwe thina sinanamba thina bazalwane. So ngena njengezihlabathi zolwandle. Siyoqhamuka sivele izweni zonke njengoba sibeka amatende nje singena ama house to house senza home sales sishumayela sithi abantu abasindiswe bangene kulesi sixuku. Amen. Bangene kulesi sixuku. Amen. Thina la singene ngomusa abe asingene ngomthetho asigeni ngenamba thina. Uzozwa ukuthi thina full qhubeka wonke Esivele ezizweni zonke. sivele izweni zonke. Emindenini. Yebo. Kubantu. Abantu Nezilimi. Simi phambi kwesihlalo sobukhosi. Naphambi kwewundlu. yes. Sebethe izingubo ezimhlophe. Awuthina sobe Siphethe amahlamvu esundu ngezandla. funda kwi-English. Verse 9. After this I beheld, and lo, a great multitude, which no man could number. Which no man could number. Ithina la. You can't number us. The Jews you can number them because we are about 12,000 pair. Now to umusa senzele uNkulunkulu singenzile lutho. Umusa phela unlimited faith. Lesingenze awusebenzanga. Angeke kuze nomshabalalo wenzani usindiswe. Khona umsebenzi wawo wabhalisa isandla. Sisi wawukuhlela ngana uzosindiswa. Yilaba abamala abathi bazalwane ngangurwabishi ngangudoti bazalwane ngangilala emapayipini ngangibhanqa abantu besilisa bazalwane ngangibhanqa amantombazane ngingawakhokhele bazalwane ngangimubi ntshontsha ngena ngamawindi kodwa ngenxa yegazi lakhe ithina lapho. Amen. Thina sifakaza ngegazi. So ngeke singene ngomthetho thiko. Asingene ngenamba. Hayi. Mebuka thina umakoti wakhe, umakoti omncane, yetho ngenawo wena amabele. Kodwa into emnandi uzongena emshadweni. Khona engenamabele. Ungabi namabele kusho ukuhluleka njalo. Uhluleka njalo lo makoti simbiza sisiyomenzela ihome sale. Buya phela mama, buya mama umbethu manje siyahamba sekuzofika ekhaya ntombazana alihlabe lezi kube ngathi ngempela sekuzofika uphinde uphela u10 years. Athi awungamandla yaphela. Baphinde bafika omama usibi bathi uyahluleka lo makoti kodwa uyakhona emshadweni. Uyahluleka. Thina la. Bongabuza asinalutho kodwa into esinayo yinye ngegazi lakhe. Sime ngaleyo nto sifana nomuntu kwi-Old Testament ayabemeza wathi wabemeza so wathi hayi usekhona inokusele endlini kaSawuli ukuba ngimenzele umusa ngenxa kaJonathan. Uthi hayi ukhona kodwa uselodibar la kuhlala khona izinja nezinto ezilahliwe kwathiwa gijimani yomthatha kuthiwa bamthatha ecrippled enjalo bamthatha babuya naye uMefiboshethi wayebe isidalo kanjalo engazalwanga isidalo wawa kuma wakhe kunezimpi wakhubazeka kuthiwa wathathwa enjalo wabuya uzohlaliswa nekumkani waqede wambozwa ngendwangu mayehlela uMefiboshethi wawubona ngathi umuntu normal kodwa wayenobuthaka mesukuma ahambe eqhwalela. Ithina ke nabo uMefiboshethi ongathi mangasusa uKristu ungabona ubunjalo bethu. Uthi yayi ngihlale nomngcobo menje ngihlale nomama ubani menje ngihlale nobaba ubani menje kodwa ngenxa kaKristu ihlazo lethu haleluya lifihlakele. Kuvela yena la kufanele kuvele thina khona. Hallelujah. Kuvela yena. Akuveli thina. Mawusifuna abafundile asikho. Hallelujah. Sifuna abanemali asikho. Hallelujah. Asithola kandawo nje mambethu. Sihluleka dismal yonke indawo siyahluleka.
hamba usifake kwabafundile sofe sithi asifundanga. Usifake kwabokusoka sithi asisokile. Usifake kwabathandaza kakhulu sithi asikwazi. Usifake kwabakhonza zonke insuku sithi asikhonzi zonke insuku. Usifake icebini sithi ngicebile kakhulu uma ukimi uthi uyabheka sinalutho. Asifumaneni indawo sizahluleke zokuqala nezokugcina. Asinawo amabele kodwa sithandiwe uye umyeni. Hallelujah. Sithandile umyeni. Hallelujah. Ngithandiwe ngiyanakekelwa. Hallelujah. Ngoba ngingowehliziyo. Awulahli nomusa usuthandwe kangaka. Amajuda abazana abekela umthetho ukuthi angene. Atsheliwe futhi ukuthi agcine umthetho. Kodwa thina sitshelwanga ngamthetho thina. Sitshelwanga ngamthetho. Sitshelwanga ngamthetho thina. Sakhuzwe into ezincane kabi ufunda incwadi kaYezenzo chapter 15 umhlangano eJerusalem ngomthetho kaMose bazotshelwa kahle kuthiwa kwabonakala naba uPaul bebuya nabasindiswayo ama Gentiles sina bezizwe kwathiwa hayi ngeke sesibonana laba besindiswa ekubeni bengasokile bangawugcina umthetho nemithetho yesabatha bayigcini laba wavale kwasukuma indoda endala uPetro uNkulunkulu wangena kuyena Petro wayekhuluma kakhulu ngomthetho kodwa ngalasuka uyeka umthetho wathi hayi bozalwane singabe sisawakhathazanga lutho laba beza kuKristu asibabhalele into ezintathu kuphela ukuthi bangazidli into ezihlatshelwa amadlozi bangayidli into ezifele badede ebufebeni uma benze njalo baphelele asibantu haleluya sibambe lezi zinto nje sibambe lezi zinto ingakho umuntu odla okuhlatshelwa izithombe ekholwe sindisiwe umgwebu uyobamkhulu phezulu kwempilo yakhe ngoba simlotshela ukuthi singakwenzi nofeba ngomzimba wakho ungcoliso wakho umzimba umefeba ngomzimba wakho lithi iBhayibheli ungcoliso wakho umzimba lithi uNkulunkulu akayikumiyeka odelele ithempeli lakhe kanjalo so khona izinto bazane engafanele nje sikhulunywe nokukhulunywa la kuthini asinalutho bazane nami nje ungangibona ngiyimele phambili Nkosi yami mawusuthi ufuna ama qualifications ukuthi ngaze ngaba yilento ngobani ayikho angizwalwa ngisho emzini mhlawumbe wawunobishop omkhulu okholwa kwangakhona insindiso yafika ngami ekhaya imina ngeke ngathukwa ngayimela bazobasegcineni kuze kuzobe namhlanje asinawo ama qualifications but with Christ we do qualify. Siya ngoKristu asinge umsebenzi mangcobo. Asinanga ngoba ifuna yikho. Sibuthaga futhi sinjalo nje. Sibuthaga thina? Hayi sibuthaga. Sibuthaga silimala kanye uthi Nkosi yangazi. Angikaze ngangiboneni lo mshado. Ngizengene ngiphoqeke kahle namhlanje. Uye iminyaka u20 osuyiphilile emnandi. Uphoqe usuku lonke ukuthi kodwa ngazi ngenze. Uyabona isahluleki sona lesi. Kodwa sibekezelelwe ngomusa. Sahluleke. Shumayela kahle namhlanje ungcobo. Kusasa lesi hayi nini kusasa thuko umfundisi la. Umbone ngekho esontweni. Jesus. Awuyindaba na ulimele. Ayangikho ukukhona ulimele. Amen. Uyancengwa kaninayo. Hayi, isahluleke. Sikhavwe indwangu etafini. Mefiboshet kahle. Ucrippled bazalwane unenkinga. Mawungathi azambela akakwazi. Kodwa uyamthwala umhlobo wakhe. Thina sisambeli. Uhamba yena siphezulu kwakhe. Khona izimo wemntaka amancane ngibone kahle ukuthi bengahambi mina. uJehova bengithwele khona ingoma ethi sengimbonile uJesu behamba sengimbonile uJesu behamba uJesu kwabala uJesu behamba uJesu ngithi ngiyadivorce kodwa kwakhona umthwalayo ngakhohlwa naye idivorce yebazalwa kadlula kanjani ekufeleni umyeni ngangishilo ngathi mekwafayela impilo yami iphelile kodwa ngiqhubekile kwaze kwaba manje ngithina labo bazalwana kadlula kanjani ehlushweni abantwana ngamhlupha umfundisi njalo ngifuna imkhuleko ngazi ngathi lento kanzoba yikho sengiyayeka nalokusonta nalokukholwa ngiyakuyeka kodwa khonto eyangiqhuba khona kunjalo siyokhuluma sesingane ngaphetsheya kokufuna sithi asazi ngidlule kanjani namanje ngisamangela haleluya manje ngisamangela manje ngisamangela siyokhuluma kanjani Yesu
siyithethe indaba siyithethe sithi yo weJesu ave ngilihalele lutho babazalwane lokufika ezulwini la sengimbonile ngambonga ngokungifela esiphambanweni ngambonga ngokungihlenga ngambonga ngokunginika iziphiwo zakhe wangisebenzisa ngalendlela ngoba sengibongile ngaqeda bese ngiyamtshela ukuthi hey weJesu indaba yakho ngayizwa ngisahamba emhlabeni ngakholwa ngakubona ngashiya izinto ezibonakalayo ngashiya abantu ababengona ngalandela wena ngikuncenge ukuthi ungone ngike ngilalo ngangondlanga ngakholwa eyizokuyimali sengijabule ukubona yebazani masufika lapha awubuzi into engikuvala ujabulela ukumbona ukuthi kanti ukhona ngempela ozandla zimanqeba ukhona lo phethe impawu zokuphila hawu bazalwana hayi khona iundlo khona ihlumela lika Jesu khona ihlumela lika Jesu khona hayi bazalwana yebo siyabuzwa uthi umhlabelelo ngiyazi zwizigi zakhe useyabu emhlabeni yonake imibuso yalona isiwufa iseyobalo usemnyango wezulu wehlela Verse 10. Samameza ngezwi elikhulu sathi insindiso ingekaNkulunkulu wethu ohlezi esihlalweni sobukhosi thina lapho sosimele neyewundlu insindiso ingekaNkulunkulu wethu sesibona singasamthandazi ngoba kwamanje sisamthandazi yifune inkosi ekusithekeni uholwe nguJesu usemthandazweni hayi sobe singasaholwa kanjani sobe sesimbona khona ingoma ethi kuyoba kanjani sengihle ithi sengimbona amanxeba ezandleni ngalelo suku sihambe siyofundisela ukuthi ubani cishe uyena cha siyothi singambona siwe siqubule sithi awuyena Nkosi yami awuyena awungathuka kangaka ngenxa yakho mfowethu namhlanje sengiyakubona jabulela ukukubona ngathukwa ngalahlwa umndeni ngalahlwa abantu ngalahlwa umshado wami abanye bosala abafazi endleleni abanye bosala amadoda endleleni baqhubeka sebeqhubeka bodwa kodwa bayishaya intambo bafike kwi finishing line. Hallelujah. Verse 11. Izingelosi zonke ezazimi zihaqe isihlalo sobukhosi amalunga nezidalwa ezinde zawa zathimbo phansi ngobuso phambi kwesihlalo sobukhosi zakhulela uNkulunkulu zithi Okay, funda ku-English. Verse 11. And all the angels stood round about the throne and about the elders and the four beasts, and fell before the throne on their faces and worshipped God, saying, Verse 12. Amen. Udumo nenkazimulo nokuhlakanipha nokubongwa nokuhlonishwa namandla nokunqoba kungokukaNkulunkulu wethu uze ube phakade naphakade. Amen. Sisho la. Angabe kuyingoma ngalo sinokodwa sobe sisho la. Sithi udumo lokubongwa nokuhlakanipha kungokaNkulunkulu wethu. Sikukuhlakanipha kwakho ukuthi ha kanti kwakudlulisa kwi-divorce nje wayeyisave. Yebo bazalwane mina nazi khona inyembezi ngabe ngikhalile navikela nje kusona. Khona ukusho ngabe ngikhalile unavikela. Bamzo. Khona into wavikelwa kuzona bathi ungafundi bafunde dadewenu ungafundi kanti uvikelo olake lokukhulu oliza. Abanye ngabe sebafa makuthiwa bafunda kakhulu la. Ngoba ave ngabe baphakama. Uyabona kuthiwa washada nalesigwilo sicabangayo wawusipictureisha ukhula. No mhlambe wakwazwana naso. Ngabe kuphi manje? Mhlawumbe ngabe sesakunquma. Izwa manje abanye sebethwele naso ngabe silapho sithwele. Ngabe ulala nenyoka wena. uNkulunkulu wakusave.
Kwakunika lo mshado ongathi uyilahle uyashisa kodwa wathi mefikile kahle kahle le lahle ngilibekela ukuthi libe yivendleleni yilona elizomphusha athi hlala phansi limphushe alowe futhi iguqa azafinyelele la kumina. Yebazalwane angazi ngiprofetha kubani bekezelelani inhlupho ingesikhashana ngeke ikubulale ngeke ikubulale ngaze ngibone ukuthi unale ndlela ungathi unalo labile bese ulapha uKristu uthi awukathini Paulos bethi noma uswele noma indlala Yebo. asibale zonke abesethi kodwa nantonye ayikho ezomhlukanisa nothando. Angazi bazalwane nifunana ngazi nifunana iNkulunkulu aneliswa yiloko khona kungcono ngoba kukhona khona ongenako yabo ninomshado khona ongenawo umshado and ushade nenceko noma ingabandaka ibandi ithi iqanje ngana ngazi ngani iyeke ibandi ilungile ushade nenceko kodwa ngoba ngabe ushade nesidawa mhlawumbe abona right khona lokho right khona babambethe ukuthi ukukhale ngelanga ungena petrol ngoba ukukhala ungena petrol kuletha la uzofuna uthi uzobuka khale ngelanga athi Nkosi yami angisenamuva angazi noma imuva lisakhona yini angisenamuva kunakiwe noma ngithi ngibuyela kubona hayi abangifuni lokungibona kwenze njalo ngazi ulahlwe kokusela akhala uNgcobo kanti lokho kukhala kumenze ezendala endini kaJehova efuna into ezinye izinto uThixo akasiphenduli ngamabomu wenzela ukuthi siqhubeke simkhonze Jesus. awuthi mamkhathazi ezinye izinto ofuna uThixo ngabantu umuntu akasiphenduli ngamabomu wenzela ukuthi uqhubeke wena umkhonze ngokuthola ezinye izinto ngekakuphendule noma ungakhala into edala ngakuphendula hayi ngoba engenayo impendulo uthi umhlabelelo noma ethule kodwa impendulo njalo yazi impendulo yiphi ukuthi uyaqhubeka uyaphila kodwa lesimo sikhona impendulo ukuthi ufuna impendulo evebhali ufuna ukukhulume lo akafuni ukwenza njalo yena ufuna ukungathethi ufuna ukuthi cwaka kodwa uqhubeka uphila sikhona lesisimo. Hallelujah. Ngakho umntwana ohluphayo ngeke afe nawe futhi Hallelujah. futhi ungakule ukuthi afe ngeke azafe khohlwa ungagula wena umfasane ngeke afe uyiva eliqhubele enkonzweni ngoba kaba usakhonzwe aba usakhonzi abanye balahlekelwa yimali la ezinkulu kabukabi bamfuna uNkulunkulu very strong manje basika ubuso bakhe yindaba ilento yamlahlekela uma kuthiwa ilahlekanga ngaba ngekho sasingeke sazane ubazane khona inhlungu esilethela sonke nami ngumgcobo nje ngilethwe inhlungu yokushawa ibandla engangitshela ukuthi ibandla lakithi la ngishaya la ngichaphazela la ngishaya ngikhifela ngamathe njoba ngilanje anginamndeni anginalutho nina mangilahlwa yini ngilahlwa abokugcina kodwa ukhona uyongibamba ngomsa wakhe. Oh Jesus. Sikhutshwa inhlungu nje base nawo impilo ususwe imali ngoba inhlungu khona inhlungwana nayo solapha nayo yona sizocomplimentana njalo ngecawa silanje sizocomplimentana asisile ukuzodlala sizokutshela kona nje ukuthi press on ubusabathe sithi yabona ukuthi ukhala Oh Jesus. kufanele suku bozothi hayi inhlungu yakho nisilo 15 years wena no 3 months Amen. kusho wena futhi uthi bring it on. Bring it on noma uNkulunkulu noma uSathane ke come and bring it on uma ngabe oma kubani sebehlale 15 years nale. Mina uSathane wathi uzama ukuvala abantwana kimi. Uvala abantwana. Ngavane ngamthanda kakhulu unkosikazi wami. Ngamthanda ngisho ngibona ukuthi uyabona ke manje ipressure inkulu bayangibuza emndenini nilabanisanini benza ngathi bazozigona ezami bese zikhona. Uyathi ingane zakho base zikhona. Banamanga balobebuza siya. Uzanini-ke manje uboy. Banamanga. Masafikile ke bafake nje 10 rand. Utaku lakho. Awuzibabonene abantu beqhatha. Manci usakhabile istairs kade wasebenza. Ake wakho istairs phela mntana nami sifike nje sihlale istairs. Uzosakha wedwa. Ungene inkingeni wedwa. Awukasibabonene abantu bakudwathwa. Nase babona sibe nawe ntombazana. Sibe nawe ntombazana. Ukhale nje sizoqhamuka. Ngumama mina ushabalala la ngezantsi. Mina ngumama
udlamini la ngaphezulu okwamina kwela kwena banamanga abantu bakushoniwe hey akuthuma ingane emva kwesonto akuthuma ingane emva kwesonto uthi wengane yami akuyongcelela ithwayi hayi lento eyiningi hamba ungcelela ithwayi lapha ngaphezulu uzofika okokuqala kaDlamini umama Dlamini amnikeza athi hawu Nkosi yami Nkosi bayaphila kodwa usani manje hayi bayaphila hawu Nkosi yami umuntu methola ithuba uzofika seqala ukudoja nje amnikeza ithwayi hayi nayi nokusana na ukuthi aphela abuya athi avana sinomzalwane waziwa nothando umama Dlamini hayi ngisaya komnye umuntu sengohleze ngiyami mama Dlamini uyakulosekudojile vele fike usuku olandela ifike qala umama Dlamini atshela ubaba Dlamini lapha baba ngeke ngathi ayisizoba lenkinga khathele kulilo umndeni wakangcobo le ngane sifika nje phela ngangeve mina engcwabeni cha umuntu ongizwe kahle bandla umuntu angizwe kahle umuntu nje akangizwe ngangeve mina ngangikhuluma ngoba phela ngibuka ihlazo sewomakhelwane uyambona engasuka phakathi ifika ingane athi akukho esho kukhona akukhiphe sekubolile akufake ku-black plastic lo webhini abantu lento ezithathwa la fake lapha kwi-plastic bag khambe nomasipala kuyolahla kanti mhlawumbe uyabona Nkosi yami nakukhishwa inkukhu awebiphekiwe hayi kusho ukuthi siyonakele awubekunani mama Dlamini ayipho kwayethe uzophosela ngezansi ayikho leyo nto inhlungu yakho Inkosi uthi uJesu ofuna ukuzemva kwami akathabathe sakhe hayi somunye umuntu sakhe angilandele utshela umuntu uthi umuntu hayi kusawungcwaba ubaba wami ufuna ukuyogubela uthi hayi ufana nawe angifanele wena yeka abantu abafile bangcwabela abanye abafile thina sibona inhlobo yokungcwaba thina hayi sinalo bokushukela ivangeli sizwe kahle ukuthi usibiyi ushonile kade sifonza naye sithi hayi sokufika sinelapho ushumela ivangeli why usibiyi uye enkosini yini sidabule njengabangenalo ithemba hayi ungaba bathi uhambile nje qala imvuselelo ngomsombuluko ehambe ngesonto qala imvuselelo uzoshawula esihlanu ngomgqibelo kubeka umzimba kuphelile mvuselele kushunyelwa kuthiwa kuhlukane nezona hayi nomdabukisa wafika kokustandi yashintsha impilo yami nonsense ngisenkosini hallelujah amen akumbethu angifune ekhala mina ningixolele ngikhalela ngikhalela umhlabathi umhlaba lo ubuyele emhlabeni yinde nikhalela yebo ubuhlungu ngakhala kodwa mina ngifuna mhla ngihambile nikhumbule lamancoke engangiwasho nje nithi siyamkhumbuleza ayiwe khala ngathi ngimbone ngelewe emgodini kwangathi ngingangena naye awuyilungisile indaba yakho lokhu ungena nami mina sengiqedile yami ufuna ungena nami emgodini yebo kuyabuhlungu mawubaba wesizwe ngibakusho nje kanye ngathi uyadlala kanti uqinisile babuhlungu hamba size phansi makhambe indoda yakho kulendodza lebibizo ukuthi uyezwa efuka inyama phela bazalwane efuka inyama angithi njengomzimba somzimba wakho esimakulimala la kuzwela wonke umzimba so vele ungakhala kubuhlungu ingce phansi kuthini kodwa ngingadabuki njengabangenalo ithemba nikhumbule ukuthi uhambile yena kodwa uNkulunkulu ukhona amen yeah nawathi khabele kushoniwe ekhaya shone ngengcawu ngangisekonzweni inkonzo hayi lo jele lenza kuyangcwatshwa ngezolo ngomgqibela awukho wena kusasa sondela usexa uphi ubani hey imali uphi manje usakala hayi kuthiwa siyafonela locingane baba hayi baba kusabhizi sisaqoqa into zabantu kuthini baye bazozilandela into zabo hamba ukhonza insuku zakho ziyaphela emhlabeni yabazana mangathiwa understand lapho uNkulunkulu wangitshengisa into eyikhalenda ngavale ngabona ukuthi hayi umdlalo ukuhamba ngingena into zabantu yazi uNkulunkulu wangivezela into eyikhalenda eqishile kanje wathi insuku zami makade ziwu200 sasa ziwu199 wathi akwenzeki izebe futhi zilozihambile so lethi baningisalisa makuzoba eqhaweni phinde nabe eqhaweni zayo ngikho oyo kanti mhlambe bekuzophatha isipanela sokugcina sokungilungisa before ngiye ekhaya yabazalwane amacawa afani
Uyabona kusasa ngale kwakusasa nje kunethuluzi elizobe lisebenza la. Elizokulapha mhlambe kwenye into ekade yakuphatha. Manje wena uzohamba nathi ungalaphekile ngoba uyabhanka ukwazi ukufika ungekho uthi usufikile uphinde uphume uhambe. Awusimbonile nje efika hayi sedojini mzala. Hayi no man something simple ngale nto Nkosi yami khelele la ukudla ekhaya. Awazi lokhu ukudla athi usephelile ngo2 masiphuma noma ngo1. Amen. Amen. Nje bazalwane sibuke lezi. Yabona abakumanzi uNkulunkulu wenze ngamabomu ukuthi ube nawe. Ungabusoli ukuthi wayula. Futhi enye into bazalwane izodala singaye ezintweni zethu esibekele uNkulunkulu ukuthi usibuze ukuthi ngila ngempela yabona mzalwane nje ubabona ngila ngempela angikho ngila hayi angikho hayi ngeke ngikhona hayi khona abazalwane umbone nobefasa bazalwane bami usibiya ngamukeleni ngikhona awu yabona bamdlamini lakusasa usethe azikhona usho uhafu wonke uko kodwa amehlo nomlomo undaba kusiyaphela Yebo. Elinye lamalungu laphendula. Lathi kimi. Bangobani laba ababethe izingubo ezimhlophe? Basibethe imhlophe bangobani laba ababethe izimhlophe? Futhi bavelaphi na? Bavela kuvuya angithi ukuthi khona kade bebulewe kulapha. Bambathiswa wona emhlophe. Nathi masifika sofike sifake le mhlophe. Okay, qhubeka. Verse 14. Say kube mhlophe ishoni. Hope and what? And love. Ngithe isho ithemba nothando. Also isho ukuwonga. Qhubeka. Yebo. Verse 14. Ngase ngithi kulo Nkosi yami nguwena owaziyo. Wena waziyo Nkosi. Lase lithi kimi. Nathi kimi. Laba yibo abaphuma osizini olukhulu. Bahlanza izingubo zabo. Bazenza zaba mhlophe egazini lewu. Ngakho-ke babi phambi kwesihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu bamkhonza imini nobusuku ethempelini labo. Nalowo ohleli esihlalweni sobukhosi uyakwendlala ithabanakeli phezu kwabo. Ngabasalambi, ngabasomi, Abalapha songahlabelela leyo ngoma. Ithina nabo basala. Yebo. ngabasashiswa yilanga. Awu kuyobe kuphelile ukushiswa ngoba kuyikhompi yethu yaphakade. Nami ngungcobo nje ngimnyamanyamana nje uyongibona ngalelo langa. Lithi iBhayibheli thina esiwina imphefumulo encwadini kaDaniel. Lithi laba abawina imphefumulo abayiwinele ekuphileni imbuna phakade. Lithe yabo umqheli yohluka bobe becwebezela njengeinkanyezi. Ngeke ngifane mina nawe. Ngeke ngifane futhi nanongibani. Abawina imphefumulo. Nawe qala namhlanje uwina imphefumulo. Musuhlala lapho ubona isijingi lapha kwakho. Wina imphefumulo. Labo makhelwane bakho abangakholwa uyobuzwa ngabo. Abawina imphefumulo bayiwinele ekulungeni abantu. Thiphele yabo yokuhlukile. Kuba futhi bobecwebezela njengeinkanyezi. Siyobe sifana ngqo noKristu. Thina esiwina imphefumulo. Awubona ukuthuka umuntu ongazalwa naye. Ungakwazi ukuthuka yashumayela. Phela umfana itende lapho ushumayela usuku. Awucabanga nje uhlonishwa kangaka sekushiwa abasededela umprofeti ngesededela engazali umpostoli wethu bazali bamngcosiceza phambili. Uthi uyaqala ushumayela athi unamanga wena. Fuza! Ushufana lapha etendele emuva. Akuthuke ngehlambu mfana. Ekuthuka lapha etendele ushumayela. Uyazi kuwehlisana kanjani lokho? Amen. Kwehlisana kanjani? Ungenze awumazi lokumazi uyiphelele iphara liphela lapha ilento lishaya ngenhlambi iphara. Suke libhale bathi suke losibiya libashila iphara. Suphoxekile. Qala nje ushumayela usulothi hayi bazali singabanari uphoxekile. Ngiyakwazi uphoxeka nini? Anazi uphoxeka nini? Uphoxekile okade uhamba naye njalo Sunday. Phoxo yena. So into enjalo izokwenzeka size sifinyelele ekhaya. Amen. Amen. Ijeni yethi nephuzu. Ijeni yethi engabo inyembezi umnandi. Emva umnandi siphinde inyembezi. Inkonzo yethu ithunje. Uthi ujabula isikhashana. Yayithi kwi-Soul Brothers siyejabula isikhashana siphinde senelani sikhale futhi. Ngeke singakhali.
bese awuthi ngimhlebele na webo mama lalelani nani mantombazana uyabona ngathi ujabulile ubuzilungisela uthi nezinyembezi ziyeza futhi mina makuthiwa uya ngamvana ukhale khona ujabulile ngoba iBhayibheli lithi kungcono ukuya endlini yesililo kunokuya endlini yokujabula kuyaphoqana ukujabula kuthi kusajabulile bele khulu and umuntu bekhuluma ejabulile akazizwa ukhuluma amazwi azokuthi ubuthini athi hayi ufuna ukulima ujabule kwaze kwena into efanele siyenze njengabazalwane ukukhala ngesikhathi sokujabula kuthi mase kufika isikhathi sobuhlungu bese sisho njengoJohana niyamuzwa methi bazalwane manehleli ilingani kodwa ukuthokoza bodwa uzongasho kanjani ufelwe ingane ukuthi ukuthokoza kusho ukuthi wakhala kakhulu kusekuhle wa-investa kuNkulunkulu induduzo iphelele namhlanje wakuvela inkinga enje uziduduza sithi yafika somduduza umbethu sifike kuyena ohlabelela athi mangabikho osala athi awungenani bazalwane sithi thina sisalo singena namacula asemgcwabeni umbethu ukhuluma ngosala abangcwele asibiza athi hayi bazana konakele hayibo ithina sithi somtshela leyo nto yena otshela thina indaba wazilungisela isikhathi sisenjani sisekhona qedela abantu sibiya siyagoduka manje yebo Verse 16. Kabasalam. Kabasomi. Kabasashiswa yilanga. Nanoma ngabe luhlobo luni lokushisa. Ngokuba iwudlu elingaphakathi kwesihlalo sobukhosi liyabelusa. Libaholele emithonjeni yamanzi okuphila. Washo njalo uJohana, washo njalo ubani uDavide lokuthi uyahola kusemanzi lokuphumuza wena. Lo nkulunkulu uyakuzesula zonke izinyembezi emehlweni akho. Awusisayosula siyosula inyembezi lokufa lesizizi ayibala bazalwane khona engeke ibali iminyaka bese sikhogweni besho ubusuku nemini la kuthiwa khona wathi ubaba uDutshani isikhoko sishisa kakhulu mawuphefumula wathi uyabona umzimba lo uyasha kodwa into esha kakhulu umphefumulo uthi awukho omunye umphefumulo ophefumulayo ngaphandle kwalo mlilo uthi mawudonsa nje udonsa uthi uvana umngene uphume ngayo yonke indawo enomlilo yonke indawo enembobo uphume ngayo lo mlilo uthi ubuhlungu baba akwazi ukulinganisa kwaze wabuza lapha kaTBN bathi ibake mawuthi awukwazi ukulinganisa umuntu bengakuxhela njengeyagu akuxhele akuthi wathi hayi ngcono lokho ngoba usukwazi uzofa lapha kusuke kuphele kona ukufa uphakathi empilweni awucabange inhlungu la kuthiwa khona ngeke usafa ingcono inhlungu oyizwa ngoba uzofa niyayibona le ngoba uzodlula kule nhlungu kodwa inhlungu yalapha iphele uthi kule impethe ezinkulu ezingangobhanana uthe zithi mazibudla umuntu uthi sibudle kunuke ukuthi ukuyicontrola ukuthi awukwazi ukuyisusa ngisho ungayizwa ikhuphuka izongena ekhaleni awukwazi ukuyisusa ngoba icontrol yonke isuke ingasekho kwena isuke isikuNkulunkulu uthi kubuhlungu uthi ubuhlungu balapha uthi akwazi ukulinganisa uthi sililo sakhe uthi uthi mawuphefumule kanye wathi uthi kube ngathi unewaka leminyaka ukhona kube ngathi una 1000 years ukhona usaphefumula kokuqala cabanga nje basingene la usuphefumule kangaphi wena ngiyamcela bazana ningapheleli esikhogweni sesambe kangaka iyonto engibazana ithi ngintshele ngihleze ngisho baba usibiya ngikutshele nawe ukuthi ngifisa okungcono ukulahlekelwa iyona yonke into kodwa mangithola ukuphila kwaphakade hayi bazana ngiyasaba isihogo mina mhlambe wena uright mina ngiyasaba futhi angifuni ukuyakusona ngibalekela yonke into engangenza ngigcine ngisisihogweni abalamba baso uyobe balusa yena uKristu awuyafisa lo suku ngiyalangazelela lo suku funda kwi-English mntanami sivale funda nje uverse number 14 15 and 6 awufunde nje uverse 13 qala 13 verse 13 and one of the elders answered saying unto me, what are these which are arrayed in white robes? And whence came they? Verse 14. And I said unto him, say, thou knowest. And he said to me, these are they which came out of great tribulation. Imani, they came out of what? Great tribulation. Ukhona ama back pains ngakhuluma ngawo uthi niyakubona
kube khona ama-tribulations bese kuba khona i-great tribulation. Enye into-ke le, i-great tribulation usizi olungakaze libonakale nolungasoze labonakala. Nizozwa mase sifunda isambulo 13 nesambulo 12. Lapho ekuyobulawa ingane yakho ubhekile, ungeke wenze lutho, ubuzwe kuthi ukhethani. Ibulawa ingane yakho, kudlwengulwa ingane yakho ubhekile, okungenza ubuntu bobe phelile, ngisho amaphoyisa akho engabophi. Kusazofika isikhathi la kuthiwa khona emhlabeni akwenziwe umuntu ayenze into ayithandayo. Njengoba nibona kuliberate ile ndawo indaba zongilingile, izitabane zishadiswa manje kuya lapho. iBhayibheli likhuzile kodwa izwe liyakwenza. Kuthiwa manje abantu banamalungelo. Uma uthi uyabheka lamalungelo acindezela ubuKristu, bayabuqeda. Freedom of speech. Umuntu akasukuma ngisho enkonzweni ngifundisa ngijuluma into eserious kanje, asukuma ngiphikisa ngi-oppose. Freedom of speech. Ngane yakhe singamithi no 12 years ungakhuluma umzali kade uyikhulisa ngekho uhulumeni. Ithi mayikhulelwe ingane ungayibuzi futhi mayikhipha isisu ukuthi isikhipheleni. Kodwa mase igula igulela wena oyithwala uyigijimisa esibhedlela.